zebalala mugebisa ngamagama ngiyokubesa nami ngomuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa zebalala mugebisa angibingeleleke babukeli lapho emakhaya nawe ngenhlanhla nje enkulu ukuthi namhlanje ube nedatha ngiyakubingelela loke obingelelayo udokotela uMngcwabi Uyahlehla eNyukhasela namhlanje ngila Nkosi yami ezweni laseThekwini eMaqadini ngithi nje sanibonani thokozelani phela ukuhlala nami cishe nani niyangibona futhi niyezwa ngikhulumela naphansi ngizo ekhaya lapha eMaqadini ngingafika esikhathini esiphambili ekhanda lami noma emoyeni wami ngiba nale nkonzo noma ngiba nalento yokuthi umuntu umuntu ngabantu futhi ingane ngoba isuke inabazali iphuma ekhaya ingane ke mangabe ikumzali ngiyayithi ke mina yinhle ingane eyazi wonke umuntu omdala futhi ke ngenhlanhla enkulu kwemina angazi umuntu omdala kuphela kuze kwendlulele nani manibukela nje babukele emakhaya ngihleli nenkosi ngihleli nondaba ezitha wesizwe samaqadi njoba ngikhona nje ngila ekhaya ngijabule kakhulu kubane nikhona nje nani futhi kubane ninami ngabe niyangilekelela ningibongise akwandele nabani phela ukuhlala nje la engihleli khona kuyisibusiso khona lokho nami ngithe Nkosi yami mangihlela noma mangenza zonke izinto ngiyibona zenzeka ngase ngikhumbula ukuthi kuyafuna ukuthi ngiyondlula nje kubaba phela kubaba ngoba njoba eyinkosi yesizwe isizwe sonke siningi sigcwele umhlaba wonke siyathokoza nami futhi ngiyakhothama ngiyabuthokozela ukuba khona kwakhe ngiphinde nje ngimbongeleke undaba ezitha bakithi nokuphepha nabomakhelwane bonke abakhona ukuthi balo bephakamisa izandla beyiphatha kahle njoba izwe nje lidunguzela njoba izwe livungama abantu bengasazi ukuthi bawobani bavelaphi bengasazi ukuthi wobani kumele babahloniphe ngifisa nje ukubonga kakhulu ukungena egcekeni lamaqadi ukungena egcekeni elikhulu ukungena egcekeni elifiswa nanoma ngabe ubani ophilayo lapha ekhanda ngoba ukungena nje nokunyathela babukeli noma nje ukungena nokunyathela noma nje ukuhamba okwamanje nje ngisazophuza amanzi sazophuza nejuice ngendlela nje ngimukeleke ngakhona ngiyayisaba into engale ngabe ngithi ngiyayisaba into engapha manje wana ngihambile ngizoke nje ngiyayisaba into engale bakithi ngiyabona ukuthi ke konke kuumusa kuyisibusiso indaba ezitha ngiyakhuleka ngiyabonga kakhulu kwamukeleka egcekeni nasekhaya lamaqadi ngithi nje sawubona indaba ezitha ungoke sofuza manje ngoba uyahlehla ngethemba sizophila makunje ngoba uyahlehla but awuqali ukufika la ufikele kumina kodwa ubuduna ngiphikenkantolo yesizwe udlula uyako bona uNkulunkulu wethu esimkholwayo esimkhonzayo unyazi wezulu yebo bonga kakhulu noma ngeke ngisakusho okuningi ngoba uzosuke abaphatha abantu awu ngoba kuyinkosi bakunjani kodwa ngasho ngithi ngale ngifisela amaqadi onke yebo afisela uKhisimusi omuhle Nkosi yami aphile Nkosi yami ngabe khona izimpi bekhona ukuzwana phakathi kwabantu bese nezinkonzo zonke ebuye ixabane ungazazi ukuthi ziyamlandela uNkulunkulu waso bese eyami kakhulukazi ke ngisho ngaqala ndawo ngenezinye amanazaletha asebuhleni noma sibambile bese emakhaya bedlu Khisimusi so ngesikhathi bathandaza bazi ukuthi baba noNkulunkulu kuphela ithi ke ngoba omkhulu engikubonile uhamba noDlamini
kulumuzi waseMaqadini nawe ngifisela inhlanhla. Amen. Amen. Umsebenzi wakho Dlamini ngathi ungaqhubekela phambili. Amen. uNkulunkulu kuphela kepha ke nathi wasiletha ezethu izifiso wasitekelela uNkulunkulu uqhubekele phambili umsebenzi wakho. Amen. Hayi umsebenzi wakho ngehlehle nje ubasiza ngayo abantu. Yakwazi ke mina okuningi osukwenzile. Angeke akuphawule ngifuna isikhathi sakho. Amen. Kodwa ngena ngase ngisho ukuthi sabona amandla kaNkulunkulu. Amen. Aseduze kwakho sonke isikhathi. Ndobesitha. Lana ke sikhona somzini waseMaqadini. Ndobesitha. Somzini wakho yimina inkosi yamaqadi engumqoqi Gcobo. Ngizalwa inkosi uMzunjane. Ndaba. Umzunjane azalwe inkosi Ndodembi. Ndodembi azalwe uMandla kayise. Ndobesitha. Mandla kayise azalwe uMqhawe. Ndobesitha. Umqhawe azalwe uDabeka. uDabeka azalwe uDube. Dube Ngcobo Dube. Ndobesitha. Dube kaSilwane. Kanjila. KaNgontoma. KaBhebhe. KaVumezitha. KaNgcobo. KaMashiya. Amaphuzu amaqadini onke la ngibashoyo. Ndaba. Asakhothama. Njengoba ngihlela nje kanjena nje ngihleli akhona ngapha kwami. Ndobesitha. Ngiyakholelwa lokho noma yini. Ndaba. Akho ngiyasho ngithi uphile eDlamini. Ndobesitha. Uwenze umsebenzi wakho owunikezwe uNkulunkulu owunikezwe uDlamini bonke. Ndobesitha. Bakulekelele nawe bangashiya usamba wedwa ngoba uyazi ukuthi okwenzayo amandla wathatha kubona. Ndobesitha. Nkosi kubusize. Ndobesitha. Amen. Yebo Dlamini. Ndobesitha. Ungiqhubeke futhi. Amen. Lo muzi bengisawusho. Ngase ngibeka amakhosi ala. Ongandlunkulu wami okuncane. Ndobesitha. Lona leli doda sikulona. Ongumasikhosana. Ayikho nje amandla nayo usaphumileke. Ndobesitha. Nabantwana. Ngapheleza kuzokho isimusi bathe qhu. Ngobona ugogo la eMaritzburg. Ndobesitha. Kusenkosi uZondi. Kompumuza. Uya entambama kodwa. Ngibonge lokho isimusi ongiphe wona. Cishe wasala ngaphandle kwisimusi umuntu into engakamathola. Ndobesitha. Bonke isimusi engiphe wona ukuthi angidle nabantwana. Ndobesitha. Ngiyathokoza kakhulu lapho. Kuyasala ukuthi ukuthi okwami uzosala ngibeke eceleni. Ngiphe isimusi sengikhasela. Senginehlobo engikhasela ngenxa yakho Dlamini. Ndobesitha. Angibonge kakhulu. Ndobesitha usela kwele ihlobo kulamasonto endlule ngikwe ngathi kulabafowethu labe ngibasizayo noma ngiyabalekile Ndobesitha ukubiza abantu ngeziguli kodwa ngizocela kuze kuzozwakala kwengithi mhlawumbe kulabafowethu engitoha nabo iziguli mhlawumbe abasuke befike kimi bezofuna usizo ngingabacela ukuthi ngifisa sibe ne-membership i-membership ezothi endaweni ethile noma endaweni ethile umhlaba nje wonke jikelele nobani sazane ngenhlanhla enkulu Ndobesitha kwenzekile lokho kwaba impumelelo ngibeke sengilekelela uVodacom ngemuva esezothi uVodacom ucela ukungipha ama-starter pack nginama-starter pack nje wami manje engiwanikeza abantu bonke engibasizayo lama-starter pack wami engiwanikeza abantu engibasizayo ahamba nomasingcwabisane wathi uVodacom cha uzonginikeza lama-starter pack umasingcwabisane ke ukhona kulama-starter pack wama-membership wami uhlukene kathathu oka 10,000 noka 15,000 noka 20,000 wayesethi futhi mangabe nje umuntu sengimnikile Ndobesitha le membership card noma starter pack sami
wasi-recharge waphinde waphosa imfalakahlana le asuke athe ufuna ukuthi akhaveke ngayo mhlawumbe maku-50 I mean maku-10,000 ethi ufisa ukukhaveka ngo-10,000 uzothi fahla uzothi fahla u-50 bese ekhaveka ngo-10,000 mayivelelo mhlawumbe isimo esingajabulisi ekhaya isimo esingajabulisi esifana nesifo kuthe kusuka sekuthi basebethi-ke futhi uma ngabe ethanda ukuthi akhaveke noma ngo-15,000 angakhokha u-60 into-ke enhle endaba ezitha eyangijabulisa neyangigculisa ngiye ngabuka nje iyibusiso nomusa nakho konke okuhle kuso ukuthi baye bathi abaka-Vodacom beno-Liberty abantu bonke Dlamini abaseduze kwakho amabehamba nawo mabevelelwa umonakalo mangabe nje ekhokhile lo 50 rand noma ekhokhile lo 60 rand noma lo 70 rand i-waiting period iba inyanga nje ibe yodwa mayingavelelwa nje inhlekelele ekhaya ngeke kuthiwa hayi akakame izinyanga ezintathu noma ezu6 noma makwe nje kwabonakala le mali esivumelane ngayo ukuthi cha mina ngizocela ningikhave ngo-10,000 bese mina ngizonjalo ngizobokhokho 50 rand bathi cha mayivelelwa umonakalo sizobe sesiyamkhava ngo-10,000 ngaso leso sikhathi ngeke ahlala inyanga indaba ezitha yiso-ke nasi starter pack lesi esakwa-Vodacom ekuyibona abalekeleli bami nabangisizayo kakhulu ekutheni ngixhumane nabafowethu noma ngabe basuka kuliphi izwe njengamanje nje indaba ezitha nginabantu abase Cape Town nginabantu abakuwo wonke nje amagumbi omhlaba sekuze kwangenelela nabantu ababuya eBotswana kwaphinde kwangenelela abantu ababuya eSwazini ngiyakhumbula nje eSwazini laphana nginomzala wami njoba ngilapha indaba ezitha ngimshiye ekhaya nje ebezoyicela ukuyicaphuna manje ngibese sengithi cha akacaphu akathathe isakhe ngokusafuna ukuthi ngibuka indlela ukuthi singapartnership kanjani nabantu futhi no-Vodacom oseswazini ngoba sekuyenye i-country leya inama code akhona athi kodwa ke indaba ezitha okukhulu kunakho konke ngibukeke umusa nokunyathela nokusondela futhi eduze kwakho indaba ezitha kwakho nengucaphunayo nenguthathayo nengikutholayo kulolu hambe esengihamba kulo ngilo ngibukile ukuthi ukuzehlisa nokulalela nokusondela ebantwini abadala kungekona ukuthi indaba ezitha yedwa indaba ezitha ephethe isizwe okuhleke futhi sizwe samaqadi nokungijabulisayo ngimuzwa undaba ezitha ulo envezile bakithi njoba elo envezile uveza ngisho ingane yesizwe samaqadi nanoma ngabe kuthiwa ayihambi nanoma ngabe kuthiwa ikhubazekile kodwa ngoba ikhona lamayithenga isizwe samaqadi nonke nginifisela ukhisimusi omuhle ngibuke nje mina ngiyathatha futhi ngiyafaka emgodleni wami omuhle ukuthi ngiyobuka ukuthi eNewcastle Nkosi yami lento enhle kangaka engiyithola emaqadini nento enhle kangaka engithande engibone emaqadini ingenzeka kanjani eNewcastle la ngikhona bese ngithi maye sizwe sonke noma maye maNazaretha nonke uNkulunkulu nomusa uNkulunkulu anibusise emakhaya ukuba nabantu noma ukuba namakhosi anjengananga undaba ezitha emthandazweni noma ekukhulumeni kwakhe konke akaqedi ukukhuluma engathanga amaNazaretha ngithi nami uNkulunkulu anenzele umusa ngaphezulu kwakho konke ukudla unakhe ekhaya ukudla awunakhe ekhaya kodwa ungakhohlwa ukuthandaza ngizwile lelo ngakhohlwa ukuthandaza uthandazo lambile uthandaze ungenakudla amanzi awukho umzongenamanzi kusho ukuthi amanzi ayisibusiso kuNkulunkulu akukhulekele nje amanzi ekhaya uthi inkosi wena uyazi uNkulunkulu akanibusise indaba ezitha bese
ngiqhubekela phambili indaba ezitha mangindlula la ku Vodacom kuphindeke kwenzeka into enhle ngithe ngaba elikhulu iphutha makungavalwa unyaka ngingazanga ngizoyethula ngoba makuzoqalwa uJanuary njoba sazi sonke eNazaretha ukuthi ngoJanuary sikhuphukele entabeni ngibuke ukuthi mangabe masingakhuphukele entabeni ngingazanga ukuzothulela ubaba ukuthi kunemvula kunozamcolo labafowethu laba bangichofela amaphepha bangibhalela bangenzela zonke incwadi indaba ezitha okuhle kunomsakazo osuvulekile egameni lami uzothi futhi mawusuvuleka nje emoyeni ngiyacabanga ukuthi ngiyoqala la ekhaya ngizothi indaba ezitha le ndaba sayikhuluma sihleli sihleli kahle esofeni babukele emakhaya ngihleli esofeni engingawazi ngihleli esofeni engingakaze ngawubona kodwa namhlanje ngikhulile ngubonile uyabona nje noma ungangithinta iblue uyothola ngisho izibusiso ngiyobuya ngizoqala la kunomsakazo indaba ezitha imvula yesizwe FM izoqala nje ukuthi mangwana kusekuama holiday indawo zonke isavalile kodwa nabevula bangithembisile ukuthi bawovula ngegama lami bawovula ngayo yonke into enami sebeze banginikeza ngisho ifrequency number u98.5 indaba ezitha mawuchofa nje kodwa ngiyocela ukuthi bangilekelela abafuthi simbhalele undaba ezitha babukele simbhalele phela undaba ezitha bakithi simenzele isticker ukuthi sisibeke nje ukuthi mayizongena abone ukuthi 98.5 mayivula kobe sekungena imvula indaba ezitha ngitheke mangenza ngathi angibize ngemvula why ngibize ngemvula indaba ezitha imvula ayikhethi imvula futhi ayibuki ukuthi kumele ukuthi ine kwabani noma bekuthuhla lemkhukhwini end of the day imvula uzoyithola noma butshalile noma bekuthiwa utshalile noma bulele emgwaqweni imvula uzoyithola kusho ukuthi imvula iyimpilo kungakho ke indaba ezitha ngiye ngathi cha akwengiwayeke wonke amagama lawa agcwele izwe akwesibuke okwezulu ngagcina sekuthinteka igama lithi imvula yesizwe FM indaba ezitha imvula enetha nombani indaba ezitha one umbrella nongenayo yamnetha indaba one mali ongenamali yamnetha indaba ezitha angibonge Vodacom yebo Vodacom ngiphinto yanhlele ngimphela manje ngizoyifaka phi lento iyangena nje phone indaba ezitha nakuyo ifone kaNdaba ezitha khona hayi ke ikhona kusho ukuthi kuyi-challenge ke babukeli inkosi yami nami ngisazokwenginxuse ukuthi sitholele indaba ezitha le phone lena ethatha phela idatha pack ezimbili ngaphela undaba ezitha angithi niyezwa bafuthi undaba ezitha uyabona nje mawungakufike nje kusasa ufike nje phohlo ukuthi phohlo inganuthembisa undaba ezitha ifone nje le phone nje enhle phatha ama-sim card amabili hawu sizwe sikamthaniya noMageba nina niyangihlonipha nizwa konke engikushoyo uthi zamene uthi umngcwabo uyahlehla yebo ndaba uthi funeral cover indaba ezitha ayihlehle umngcwabo eyayihlehle ayihlehle umngcwabo siyakulelwa yebo kakhulu abantu bakhala kodwa ke akube ligama lakho ukuthi umngcwabo uyahlehla uNkulunkulu akupha amandla lapho ihlehle ngempela umngcwabo asizwa ngafiwa indaba ezitha kodwa kuyofiwa yebo kepha asibehlala ethembeni ukuthi mase lethile umuntu kanombeka izandla uNkulunkulu ukuphila amandla indaba ezitha asimame indaba ezitha
sokulekelela yonke indawo ndawo ukukhala ngawo indaba ezithu nawucelayo indaba ezithu indaba ezithu sita ngiyabonga ngameni ukhona umuzi wami unawo umuzi wona kwamama omdala ngoba omncane lo indaba ezithu khona umuzi wami omdala khona phansi ale emzinyathi ogama ngilawo kuthiwa seshaya moya indaba ezithu shaya moya lo ngamela lo ngisenjabulweni njabulweni indaba ezithu futhi bengisahamba futhi ngomqondo ngoba ngifuna ukuthatha omunye umama kodwa-ke saqalaza phela indaba ezithu ngiyothatha ke ngiqale ngiqalaze qala uqalaza indaba qale ngibuke laba ngihlezi nawo uma bedelela kanje uma ngilanda kwesithathu naye uzofuza badelele bonke bese ngiyayifuna ngoyeka babe uthungilwe impi yabantu ababili kuphela yababili afaka kwesithathu kanti ufaka umuntu uzodelela futhi yiko ngithi ngisaqalaza saqala angesifazana ufuna babuke indaba ezithu kodwa ngihlala ngisho kodwa ukuthi uma uzothatha umakoti nina abafana abancane ungabuki yena ubuka umzali wakhe ngoba lithi igama ingane ingumkopeli omkhulu umzali a child is the greatest imitator indaba ezithu uma umama wengane actor ngale ndlela wayeshaya umkhwena wakhe intombi yakho uzothala ezalo lapho izofika ikushaye uthatha isipunu ukubamba usithi sijikela phansi sithi ingane yakhe encane naye esithatha sijikele phansi indaba ubulala inkomishi naye izobulala inkomishi indaba ezithu ngoba why ingane encane ikopela kumuntu omdala asheshe ngane ngazangiqalaza abafana bami indaba ezithu ulana imqondo indaba ezithu ngiyabonga damini babukeli ngithole isibusiso esiyisimanga indaba ezitha kuwabalile amagceke asemaqadini indaba ezitha ikhaya noma la besikhona nondaba ezitha la besikhona ekhaya kwaDlamini ngathi igama legceke kusenhlala besuthi ngathi kusenhlala besuthi bese ke yila engisebenzela khona kuphinde kube elinye ke la kukhona ke umamkhulu khona ngithe ikwabheka kancane ngathi ngiyathi inkosi ngingibusisa ngakho kwenzeka nje kwaba kuningi manje indaba ezitha njoba ke undaba ezitha azisiphila kezweni umuntu kwendaba ezitha maye ngakuphiwe noma mayicabangela khona uthi mayendlula akabheki kuphelele uthi nje enhlabe sebuye eqoqa amehlo kube ngathi akazange abheke kanti ubhekile wathi hayi nakho yalapha ngitheke kwabheka kancane ke kulo muzi owesibili loyo amakhaya indaba ezitha ngiyabonga ngiphinde indaba ezitha ngiyalithanda ngihlale ngilishumayela leli lothi mawuzothatha umuntu wesifazane ke kufuna ubuke umzali wakhe hayi indaba ezitha hayi cha ngizuzile babukele emakhaya ngizuzile ngoba indaba ezitha labo sisi laba abakhona namhlanje bayakwazi ukupretenda izifu ebayilento uyifunayo kanti abasiyo angisho phela kwezami izindlu sengisho sisi nje ngaphandle bayakwazi ukupretenda izifu bayilento oyifuna mangabe ke ungenaNkulunkulu ugcine nawe sewuyengeka mawungenabo futhi abadala bakini nawe ugcine futhi usuyengeka ungena ogibeni kanti akusiyo lento ucabanga ukuthi uyiyo mangabe uzoganwa nje babukela into engiyithola kundaba ezitha kusho ukuthi uganwa kuwumusa nje kaThixo
kuwumusa nawe ungakukhulekela uphinde futhi ucele nasey'nyanyeni zasekhaya ukuthi Nkosi yami ngiyacela nina bakithi ningilekelele sengifisa ukwenza lokhu nalokhu ndaba ezithi asikhule isibusiso sami engisitholile babukeli ngo-2020 ku-December namhlanje ngomhla ka-16 cishe nje ngithi ziwu-16 iy'nsuku I mean December 2021 ngomhla ka-16 cishe ziwu-16 mazi ngizona u-15 iy'nsuku ey'sele hawu ngivuke nesibusiso ngivuke nenqwaba yesibusiso hayi bo nani phela ngihlale nginibona akwenihlale kahle nangu undaba ezithu uthe kwesibheke kahle ukuthi ningobani yabonga Ndabeni ndaba ezithu Viva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Kolobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Kolobas Siyaviva uwe kumnandi Siyaviva no MC Kolobas Andile mdala nobo umenja